Hey yo, so I was just scrolling around on YouTube and I come across this video, dog. This video is started Skeleton Best of. It has over 600,000 views and it was posted 4 years ago. We'll be seeing like the compilation of Skeleton like 4 years ago. I cannot wait. Let's check it out. Here we are, boy. Skeleton! Skeleton! Hola ma-arts ey'nxiseni ma-arts ey'shimisala ngaphakathi ngingqiphithe. Skeleton mfethu umshayeli Hayi singamthishanga mfethu, batshelelani ukuthi umushaye ipizza dog like siphi sting. Awuthi ngisho. manje mina ngazi Hayi bafethu ubala lolu. Yazi mina last time ngishaya ngey'ntombi ezimkele plus nge-side chick ngiphiza. Mhla ka-1 ngichecka le, mhla ka-2 ngichecka le, mhla ka-3 ngichecka le, mhla ka-4 ngichecka le, mhla ka-31 ngichecka i-side chick. Awucabange shuthi wena ilo intombi zakho uyibona kanye ngemonth dog. Kanye ngemonth plus i-side chick uyibona nje phela yabona isho like this month uyibona next month. This month ayingeke dog. Lapho yabaphezulu ababamba lawo. Mfethu shangiva. Skeleton King of Lies. Yindaba manje umuthi wakho ungasebenza nje. Noma ngazi kwenzakalani. hlekani mfethu. Yazi ngiyacabanga ngelinye ilanga ngathi ngiseklabhini. Sebayamazi uthi hlezi la. Nani nawe lo mhlawumbe umngane wakho onjalo. Hlezi nje uphezulu lapha ethu. Landa into engekho. Yazi mfethu asikona makuthindi. Kanjani? Yazi uzophasela mina. Mina ngathi ngisadlala ibhola babengbiza ngoRona Messi. Rona Messi. Rona Messi. Same Ronaldo and Messi. Yile ntwana nginja igame. Ela fela yamjita leya. Like dog. Mfethu sandball. Yasho leyo nto. Yo. Lady, won't have a put it up. Hayibo, Skeleton. Awufethu abona le-situation enje uma wena into ungayenzanga dog. Uma wena into ungayenzanga ngabubaleki. Mina mbale nje into uma ngayenzanga. Ngoba mambaleki la ujumpisa khona. Yabona ngisho. Ay. So, Skeleton late 30 minutes on ish traffic. 30 minutes. Traffic come ngenyawo. Skeleton, ngitshele wena. Mana khuluma mina kuqala. Ay okay. Yazi nami ngibona benhliziyo yami iqina ngithathe bonke ubucebo kusenhlizweni yami nike. Qondile nana even bebsoduma thola lutho la ngiyafala qondile Geneva. Skeleton, mengase kuzusho lokho babes ngisenkingeni wena akabhedela ubabes. Plus ubabes the ghost. Hey. Wait. Please leave a like on this video. I'm trying to get this video to 20 likes and subscribe and turn on the post notification bell. Skeleton, konke kumele kutshele yona. Skeleton ngikuthanda. Njengomngane. Skeleton Yo. ngikuthanda njengomngane. Awuna inkinga nalokho ukuthi ube umngane wami? Friend zone. Hawu Skeleton. Ipati leli fan. Friend zone dog. Like it's not make Bona sure. ma-out. Ayishola ibambe mbanje le ntombazana. Qondile nganitshena ma-out. Isho lo baba lo Thando Nesithembu. Bamseleku. Ayi abona phela mina. Wow. Hlala khona Skeleton. Ay inja. Hallelujah. Yebo njalo. Yaphila.
Azi yaphethu. Kunento ngimele ngitshele. Asikala sa. Hayi bengamthembi hayi. Angiyamazi untana. Ya ngiyamazi ufuna uhleli lapha. Sho. Yazi ngithunywe yena uthe ngicala ngikhulumele nawe. Wow, ihlobo. Halela loya. Untando uyakuthanda. Angikithi uyakusaba. Uthume mina-ke njenge-outer futhi ngizomkhulumela. Ngempela. Izwa ngami untando uyakuthanda. Hayi ubafo la. Ule uzokuphatha kahle. Hayi uyina ngempela uskeleton la. Basahlaya kaje. Halela sicela ithuba khuluma nawe ngo. Hayi okay. Linda bo untando uyakusaba. Ngenze ukuthi phela etatazini utshela ustand wo ungatatazi. Etando, ashizela atem. Sithini vele lapha? Mhlawumbe ufuna usizo. Tando mfethu, akhumbula lento ongitshela nangolu ya. Acela ngikwenzele yona. Sengenzile. Ake siconishiya nobabili ngikhulume. Peace. Hayibo. Hayi vele ngabo skeleton ighost. Hayi khuluma ungasabi. Ukhuluma engasabi. Relax ukukhuluma. Hayibo. Ngifuna ukukhuluma nawe mina. Hawu. Zase Hawu. skeleton, ubenzani uqala? Hayi ngamlayithisa emfake gaming. Hayibo. Hayi skeleton atwayela. Baba. Aw dog, kuthome nje mfethu. Like come on. That's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead, smack the like button, smack the subscribe button. I make reaction videos on Abafana Depots and Udlamini Star. And if there is other like content creators based on this niche, you can let me know in the comment section and I will check them out. Peace.